Hey, umzala wenzani efuna ukungiqhatha nomlungu uphi manje? Eyi yabona kufaka abantu emsebenzini. Hawu ufunani umzala? Hello mzala. Mzala kanti kuphi manje ku-empty esayithini yakho umlungu uyangithethisa manje. Ngikuphi kanti umhlaba namhlanje? Ngisendlini. Ngilinda abangani bami siyaphuma siye ebhishi. Hayi bo mzala kanjani manjena? Siyasebenza nje namhlanje uya Sama security mzala alikho indaba yeholiday siyasebenza zonke izinsuku. Hayi bo mzala kanti umhla kabani namhlanje? Akubona yini umhla 16 wena kwelakho ikhalenda? Hayi mzala. Umhla ka-16 impela kodwa siyawusebenza na utshelwe kahle izolo ukuthi siyasebenza nje uDecember wonke. December 16 kiwe emsebenzini. Hayibo kahle mzala. Hawu kahle mzala. Musani ukusaba belungu mzali. Musani nje ukusaba belungu. Hayibo, hayibo. Already usuthi asiyeke ukusaba belungu. Hayibo mzali umhla 16 sawulwela kabi nje. Sawulwela kabi zafa iy'ngane zabantu koSarafina yilwela uDecember 16. Nina seniyasebenza senisaba belungu. Hayibo siye beach thina siyobhukuda. Mzala yabona umthetho wakho kodwa ukuthi wena shuthi awufuni mina umthetho wakho. Ngiyakukhulumela mzala ngiyakuncengela uvele usuwasha ama-flop ekuqaleni uyafakwa futhi again uphinda lento yakho. Hawu hayi ngeke mzala ngeke ke nje nibasaba kakhulu abelungu. Ngeke mhla 16 kuney'nsuku nje kufanele uma umuntu omnyama ungayisebenzi. Ngithini-ke mina manje la kumlungu? Ngithini? Angazi ukuthi uzothini umlungu wami yini ngoba umlungu wakho mina ngafakwa uwena. So hey. Hey kwazi kwashintsha ukudla epletini. Sekumlungu wami manje. No, baba kanti angithi kancane kancane umlungu wami kancane kancane umlungu wami. Hamba kokhuluma nomlungu wakho. Mzala ngakuncengela kangaka kodwa yini lo ngenza yona? Mzala wena wanqaba ukunginika inamba yomlungu umlungu uya-understand umlungu bengizomtshela ukuthi remember Sarafina 16 we don't work because it's too painful it's too painful kumanje nje ingane zangi-ayinela i-uniform ngebhishi Yo yo yo. Hayi mzala wazi wangenza. Hayi wazi wangenza mzala ngifuna uqamba amanga ngifuna ukungasho wazi wangenza. Yo. Hayi mina ngiyazi into engi. Chazele ukuthi sengoze kubuye mhla ka-6. Ngeke ngikwazi. Yeyi sahlupheka kakhulu thina ngobandlululo. Hey hey hey. Mhla ka-6 bani January? Yes. Hayi bo. Omunye umhla ka-6 olandelayo. Ilive ngako usuyinike ubani? Amaholidi.